Uzibonela usala wena. Bafeka. Wena wodala. Please Africa ngicohlukane lami. Wena yakhumbula mama khe saphila. Nebhada usezumbona. So lapha uzukuzongizisa ubuhlungu. Ngifisa ukuthi wafa wena kwasala umamakho. Manje mina uNkulunkulu usandinga emhlabeni. Ngicela ukudlula please. Africa. Lalela inkombasana. Thina ukhalela. Ngicela sidinga indawo yokuhlala la. Sihambe sohlala phansi. Africa nabangani bakhe. Asambe sebalanda manje. Elini, balapho shaya udiniwe. Hey wena, woza la. Mina. Ngithela waseceleni kwakho. Woza la. Mshayeleni ithi. Wena ungena ngaphi lapho? Wena ukhuluma lobani kanjena? Obvious ngikhuluma la wena ukhuluma wena uthi ngikhuluma lobani. Wena, napamba. Okay, akula nkinga. Sale kahle. Sonke ubuhlala lapha around la eJacaranda. Ngihlala khona lapha uThithisi. Yeah, okay. Yeah. Kodwa la eJacaranda. Ntombi yakhe. Uhlala. Okay, ngiyabona. Ngathi ngihle kanje. Asoze ngitshela amagama amaningi. Kodwa ngisenhliziyo yami uthi ngishiye. Yabona aze ngibuke endele encane kodwa yabe ngibuka indawo enkulu ubuhle bakho lo
papa yenza ubona kusasa. Okay. Awula nkinga. Yeah, that's fine. What was that? Hawu. Intombi yakho iphi baba? Nesa. Ungangizibhare. Angisona isilima. Angiyona ingane baba. Hawu, baba sizixoxela nje. Asikhuluma lutho. Hayi. Khuluma. Baba. Beyiqoqela nje mina ngize ngakubona nje ekukhisa. Ukhisile nje. Njoba ke baba, uyakhuluma ke mfethu ukuthi ungikabulile. Abasime ngikhisile. Uyangikhisile. So angilala ecala. Hey baba. Ayu shayelani manje? Shayelani manje? Hayi. Hello. Dineo. Ngicela ugijime njengamanje ethuneni likanyoko uyezwa? Uyezwa na? Ngikhuluma lo baba. Okhuluma logogo wakho nesiphukuphuku hamba ethuneni likanyoko. Uyezwa? Hayi mina ngeke ngiyenze lento mina ngisaba. Usabani umntwana ongangawe wena? Hamba ethuneni likanyoko eligebha. Bonke laba bantu bangizondisa banishaya banyile sokuphelile. When we come to see the Singabasebenzisa bonke remote kamama. to play Ah,